ngegama lika Jesu Kristu inkosi yamakhosi. Le ncwadi baba siyayikhulekela mayihambe Nkosi umhlaba wonke egameni lika Jesu Kristu ophilayo. Mayihambe Nkosi izizwe zonke egameni lika Jesu. Thatha udumo baba manje nanaphakade. Amen. Shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga. Yazi yanamandla into. Hallelujah. Siyabonga mpostoli. uNkulunkulu engathi angaba nawe njalo kulesi siqalo leso siphe sona sale ncwadi. Siyafisa ukuyibona ihamba umhlaba wonke. Ngoba ukuthi ibhalwe ngesizulu bayoyifunda ngefonetic labo bayoyifunda khona. Fanele siyibone ihunyushwa amangisi eyisho ngesizulu ngoba beyifundile. Haleluya. Yes kuyenzeka. Kuzokwenzeka egameni lika Jesu. Ziningi ingoma esizibonayo even nala ezweni lakithi la South Africa siyibona kwamanye amazwe. Njengoba nathi sicula ingoma zakwamanye amazwe. Nayo le ayihambe. Inkosi ibe nawe. Hallelujah. Siphinde shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Uyisibusiso esikhulu umpostoli emzimbeni nje kaKristu wonkana. Iqiniso limsulu ukuthi ingoma zakho ngempela ikhuluma ingoma zakho kuyacaca ukuthi zibhalwe inceke kaNkulunkulu. Hallelujah. Bekani mina bazalwane. Matthew chapter 3. Matthew chapter 3 verse 16. Matthew chapter 3 verse 16. Nginesikhathi esincane singisalele less than 30 minutes. Okumnandi ukuthi kulesi sikhathi besikhonza abazalwane. Hallelujah. Simuze uNkulunkulu enathi. Ngizozama ukushaya ngezifuphi. Niyazi bazalwane ukuthi indaba yami ithatha isikhathi eside kakhulu. Hallelujah. Kodwa ngizozama ukushaya ngezifuphi. Matthew chapter 3 verse 16 and 17 sithembile. Umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba eza phezu kwakhe. Bheka kwavela izwi ezulwini lithi, lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. Namhlanje bazalwane usuku olukhulu kakhulu nosuku olubalekile kakhulu okuusuku lwePentecost. Usuku lwePentecost usuku la esisuke khona sigubha ukwehla kukaMoya ongcwele. Ukuhamba lolu hambo ngaphandle kaMoya. Hallelujah. Uma uJesu efike emhlabeni ufike eUnkulunkulu ngokupheleleyo. Kodwa noma efike uNkulunkulu ngokupheleleyo bekubiza ukuthi akayongena emanzini amaningi abhabhadiswe. Nikhona abazalwane. Lithi iBhayibheli la esifunda khona ngosuku ayebhabhadiswa ngalo uJohane umbhabhadisi. Lithi iBhayibheli izulu lavuleka. Yena uJesu wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba. Umoya kaNkulunkulu uma ehla iBhayibheli lalikubeka caca ukuthi umuntu owakubona uJesu. Ngesizathu sokuthi uJesu yena uNkulunkulu. Remember bonke laba abanye abantu ababekhona babengakaze bahlangane naye umoya. Umuntu oyekwazi ukubona umoya uJesu kuphela. Lithi iBhayibheli uJesu wambona umoya ehla. Nginayo into ethi uJesu ngesikhathi esemanzini waba nayo into ethi ngesikhathi ngene emanzini uNkulunkulu esemazulwini uconfirmile ngoba ubonile omunye wobuthathu bukaNkulunkulu okumoya ongcwele ezoconfirma. Hallelujah. Mawuphila umzalwane babhadiswa ngomoya ongcwele. Awukwazi ukuhamba lolu hambo ngaphandle kaMoya.
uma uJesu uNkulunkulu kwabonakala isidingo sokuthi akehle umoya ngibe ngubani ke mina. Haleluya. Wena ubani uyamdinga umoya ongcwele. Lithi iBhayibheli wehla umoya enjengesimo sejubo. Lithi iBhayibheli wakhuluma uNkulunkulu. Lithi kwavela izwi ezulwini. Lithi lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. Into eyenza sibone ukuthi uNkulunkulu uthokozile ngawe ukwehla kukamoya ongcwele upon your life. Asikwazi ukuphila sihambe lolu hambo bazalwane ngaphandle kukamoya ongcwele. Haleluya. Uma uJesu wayedinga umoya ongcwele, wena nami siyamdinga umoya ongcwele. Haleluya. Umoya ongcwele udlala indima enkulu kakhulu empilweni yomuntu. uJesu uhamba nabafundi bakhe 3 years wonke no half. Uma ehamba nawo uthi kubo, mina njengoba ngihamba kukhona omunye ozayo. In fact sonke isikhathi ehamba nabo ubelebele bathembisa ukuthi uyeza umduduzi. Mayembiza uJesu ebiza umoya ongcwele umbiza ngalamagama iOld Testament abaprofeti esibezwe bebiza uJesu ngaye. Sibezwe bethi uJesu umduduzi. Naye uJesu mase ekhuluma ngomoya ongcwele uthi umduduzi. Ngoba inkinga enobhekene nazo ukwazi ukudlula kangcono mawunayo umoya ongcwele. Umoya ongcwele uyena okududuzayo akududuza abantu bengekho. Haleluya. Uthi ulele ebusuku zivuka zonke insizwe ziba phezukwakho ngishidi yakho esemanzi te emqamelo lakho simanzi te kodwa meko fika umoya ongcwele ufika yena kududuze ngoba yena uyazi ukuthi yini into oyidingayo. Haleluya. Mangase kuthiwe siyaphila sisiwe impilo yethu ayikwazi ukuba impilo yomzala no right ngaphandle kukamoya ongcwele. Izenzo chapter 1 verse 8. Izenzo chapter 1 verse 8 sithembile. Simuzwe uJesu ekhuluma cishe amazwi okugcina lawa wakhuluma nabafundi bakhe. Verse 8. Kodwa niza kwamukeliswa amandla. Uthi uJesu uma ekhuluma nabafundi bakhe uthi mina ngiyahamba kodwa ukuhamba kwami akupheleli lapho. Uthi nina niza kwamukeliswa amandla ngoba umoya ongcwele ungamandla. Nikhona bazalwane? We-Old Testament kukhulunywa kakhulu ngomoya ongcwele. It's just that besingaboni ukuthi kukhulunywa ngaye. Kwezinye ikhawu uzokhulunywa ngamandla kaNkulunkulu, uyena umoya ongcwele. Kwezinye ikhawu uzokhulunywa ngesandla sikaNkulunkulu, uyena umoya ongcwele. Kwezinye indawo uzokhulunywa ngomusa kaNkulunkulu, uyena umoya ongcwele. We-Old Testament simbonile umoya ongcwele vela kaningana. It's just that besingambulelwe yena ukuthi uyingxenye yokuthatha kukaNkulunkulu. Jesu ke uma ngihamba nizokwamukeliswa amandla ngoba ngaphandle kwamoya ongcwele awukwazi ukuphila kahle impilo yakho yokukholwa. Kunjengemoto engenayo petrol. Ukuze imoto ihambe idinga amandla emoto. Amandla emoto petrol owenza ukuthi imoto ihamba. Nekholo elingenayo umoya ongcwele likwazi ukuhamba kahle kule journey yokukholwa. Kuthiwani sibili? Umoya ongcwele esefikile phezukweni. Nibe ngofakazi bami eJerusalem. Uthi uJesu uma umoya ongcwele esefikile phezukweni nizoba ngofakazi bami eJerusalem. Mase efikile umoya ongcwele ukuvula umlomo. Mase efikile umoya ongcwele ukuvula umlomo ukwenza ukuthi ufakaze ngalo Jesu. Kukhona abantu abangakaze bafakaze nakanye ngoJesu. Yini inkinga? Abakaze bahlangane nomoya ongcwele. Ngoba mayisefikile akavumi uthule. Ngisho sesini kube ngathi ungabuza ohlele eduze uyazana yini naye uJesu. Ngoba sekufike yena umoya ongcwele. Haleluya. Masefikile yena uyenza lento ibe njengomlilo ovalelwe emathanjeni ethu. Masefike yena umoya ongcwele. Mafika umoya ongcwele akuvuma uthula ungatshela abantu ngoJesu. Mase kufika umoya ongcwele akuvuma uthula ungabhala amaculo azotshela abantu ngoJesu. Haleluya. Ngoba imisebenzi yakho umoya ongcwele. We-Old Testament sizwa abantu abaningi bethi umoya kaNkulunkulu uphezu kwami. Ngoba kwi-Old Testament umoya ongcwele akekho ngaphakathi kwabantu kodwa uba ngaphezu kwabantu. We-Old Testament uba ngaphandle
ingakho lithi isandla sikaNkulunkulu sasiphezu kwami ngoba Old Testament iba ngaphandle kodwa mawuthi uhlangene naye umoya ongcwele ungena ngaphakathi kuwo akavumi ukuthi uthule kuthiwani isithembele naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba mayesefikile umoya ongcwele wenza ukuthi ushumayele eJerusalema la ophila khona ungagcini ngokushumayela eJerusalema udlulele endaweni eyiseduzane neJerusalema haleluya leli bandla lakithi uma liqale la eMlazi kodwa uqala kwayo la eMlazi kwenzeka ukuthi aliphumelele lize liphumele nangaphandle komlazi ingakho silifica kofolweni ingakho silifica komakhuthi ingakho silifica kofelekisi ingakho silifica kwezinye indawo mayisefikile umoya akafuni ukuthi uyigcine lento la ohleli khona kube ngathi ungayidlulisela nakwabanye engathi ungahlangana naye umoya ongcwele umoya ongcwele omnipresent umoya ongcwele ukhona yonke indawo makhona imibuzo onayo ngezinto ezenzakala kwenye indawo mawukhuleke kuNkulunkulu umoya ongcwele uyakwazi ukukuvezela zona izinto ngisho eyikwenye indawo ngoba umoya ongcwele ukhona yonke indawo amen nikhona abazalwane so asikho isidingo sokuthi uzuthi into eyenzakala eGoli hawo Nkosi engabe laphana eGoli kwenzakalani kumntanami osegoli no umoya ongcwele lo okuwe uyena futhi okwazi ukubona eGoli la umntwana wakhe khona nikhona abazalwane izinto ezenzakala kude umoya ongcwele uyakwazi ukukuvezela ngoba yena ukhona yonke indawo awungifundele sithembile amahubo 139 ungifundele uverse 7 wakhona amahubo 139 uverse 7 Ngiyakuyaphi ngisuke emoyeni wakho na Ngiyakubalekelapi ngimuke ebusweni bakho na lithi iBhayibheli ngiyakuyaphi ngiyobalekelaphi ngisuke ebukhoneni bakho ngokuba wena Jehova ukhona haleluya mawusunomoya ongcwele ngisho emjolweni wakhe eminyango awuhambi usaba abazalwane ngoba uyinkinga umuntu ongakaze ahlangane nomoya ongcwele ngoba ujola eminyango aqashela abazalwane kodwa mawusuhlangane naye umoya ongcwele kwenza ukuthi ungajoli ngisho ukujola ngoba la okhona yena uyakubona abantu abenza izinto baqashela abantu ingoba bangeniwe uye mawusungenwe uye umoya ongcwele awukwazi ukuhamba ucashela abantu ngoba nanoma ikuphi la okhona uyazi ukuthi uyakubona mawungena umoya ongcwele usaba uNkulunkulu and uyazi ukuthi ngisho ngathiwa emsebenzini la osebenza khona untshontsha amathibheko omlungu uyokwazi ukuthi uNkulunkulu uyakubona ngoba yena omnipresent ukhona yonke indawo kodwa umuntu ongangeniyo umoya ongcwele ubheka umlungu ukuthi akangiboni yini mase sala ntshontshe kodwa wazi ukuthi uNkulunkulu uyakubona akwenzi lutho ngoba uyazi uNkulunkulu uyakubona sisakhule ezikoleni khona indaba yayixoxe othisha uma besifundisa indaba yokuyiphatha sabantwana bathi khona insizwa njalo ayihamba yontshontsha umoba bathi ayifika iqalaze mase igawula umoba ibona ukuthi abantu abayiboni mase ithatha umoba iyabaleka njalo ifika iqalaze ibona ukuthi abantu abayiboni mase iyagawula umoba ihambe kodwa bayathi ngolunye usuku yake afika le ndoda yaqalaza ngapha yabona ukuthi ayibone umuntu kodwa kwakhona into ethi ake ubheke phezulu babethi kothisha yathi mayibheka phezulu le ndoda avele yabona ihlo elikhulu libuka yini ababesifundisa yona othisha babesifundisa ukuthi akusiza ukusaba abantu ungamsabi yena manje uma umoya ongcwele sekuwe ukwenza ukuthi ungasaba abantu kodwa usabe yena
ngoba kulula ukuthi wenze izinto eziphambene noNkulunkulu uma umsaba yena uNkulunkulu. Awusanibonani bazalwane? So uNkulunkulu ukhona yonke indawo, omnipresent. Futhi uNkulunkulu uomniscient. uNkulunkulu uhlakaniphile, wazi konke. Nikhona bazalwane? Konke lokho ukwenza ngomoya ongcwele. Ingakho lithi iBhayibheli, umoya ongcwele shall put everything into your remembrance. Umoya ongcwele uzokukhumbuza konke. Even umntwana wesikole ufunda isikole, make sure ukuthi mawufunda utadisha uyamema yena umoya ongcwele ukuthi akabe khona abe nayo. Ku expect ukuthi mawusubhala yena njengoba lithi izwi lenkosi usikhumbuza konke. Silindele yena futhi asikhumbuze konke. Ngoba yena uhlakaniphile. Mawufuna ukuhlakanipha cela uNkulunkulu umoya ongcwele abe nawe. Uamen wena mncane. Ngathi aninayo isho. Ingakho phela umuntu onomoya ongcwele wazi izinto abantu abangazazi. Wayazi izinto abantu abangazazi ingoba lo okuye yena wazi izinto abantu abangazazi. Awungifundele 1 Corinthians chapter 2 sithembile. Ungifundele u10 no11. 1 Corinthians chapter 2 verse 10 and 11. Ngokuba kithina uNkulunkulu ukwambulile ngomoya. Ngokuba umoya uhlolisisa konke. Yebo, nokujulileyo kukaNkulunkulu. uNkulunkulu wambula izinto, usambulela izinto ngomoya. uNkulunkulu usambulela izinto ngomoya, usitshela izinto ngomoya. Izinto esisuke singazazi uNkulunkulu uyakwazi ukuzambula kithi ngomoya. Ayikho into eyinkinga njengabantu abahlebayo. Kodwa ngisho uhlebile, wahleba ngomuntu owambulelwa uNkulunkulu, engekho uNkulunkulu uyakwazi ukumvezela ukuthi wena unjani. Amtshela umuntu uNkulunkulu ukuthi suke eduze kaSibanibani. Ungamzondi kodwa suke eduze kwa, ngoba khona abantu abazondanayo, akuzonda umuntu eyedwa, azi yena yedwa ukuthi uyakuzonda, kanti uNkulunkulu uhlola inhliziyo. uNkulunkulu wazi konke. Ngisho ukuthi uapplyela umsebenzi, uthola umsebenzi, ubizwa ngala, ukhona lo wodwa kowakho. Mase iba khona futhi lengesiyona yakho. Kodwa udinga abantu, udinga uNkulunkulu angibulele ukuthi wona mupho kowakho. Ngoba once waya go wrong uzoyibona ukuthi ufana nobani. Kuthiwani Sithembile? Ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu uma kungesiye umoya womuntu okuyena. Ngokunjalo Lithi iBhayibheli, wonke umuntu ophilayo umoya wakhe okuye uyamazi yena. Njengoba sihleli la sonke, kungaba yiphuthu ukuthi awuzazi ukuthi uzongena yini ezulwini noma cha. Angikho umuntu ongazazi la. Sihleli khona la. Haleluya. Ngoba wena uyazazi izinto zakhe ezimbi ozenzayo. And uyazi ukuthi ngalezo zinto izona ezizoba i-stumbling block kuwena noNkulunkulu. Amen wena mncane. Ngithi mina njengoba sihleli la sonke, wonke umuntu uyazi ukuthi uright noNkulunkulu noma akekho right. Ongekho right uyazazi ngoba umoya wakho, lithi iBhayibheli, unembeza womuntu is the candle of the Lord. Lo nembeza uNkulunkulu akunikeze wona ukuthi akube owakho. Lo nembeza uyena futhi unembeza utshela ukuthi uright noma wrong yini. Nangunuza manje. Thiwa ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu. okukaNkulunkulu njengoba kwakho kungaziwa umuntu, kwaziwa wena kuphela. Lithi iBhayibheli, nokukaNkulunkulu nako futhi akwaziwa umuntu, kodwa kwaziwa uNkulunkulu kuphela. So uma okukaNkulunkulu kungaziwa umuntu, kwaziwa uNkulunkulu kuphela. Awuboni ukuthi mawuthatha yena uNkulunkulu umoya ongcwele abe kuwe, yena uNkulunkulu uzokufundisa izinto zikaNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Uma uNkulunkulu ekuwe, uyena umoya ongcwele ozokufundisa izinto zikaNkulunkulu, ngoba izinto zikaNkulunkulu azaziwa umuntu kodwa azaziwa umoya ongcwele.
zaziwe uyena uNkulunkulu. As long as uphila umzalwane umntwana kaNkulunkulu uyamdinga umoya ongcwele. Masikhuluma ngomoya ongcwele asikhulumi ngento. Sikhuluma ngomuntu. Umoya ongcwele akawona kodwa uyena. Umoya ongcwele uthi uJesu ngolunye usuku mina njengoba ngila nginiphushela kubaba nonke angibazalwane uthi nginitshela ukubaba uthi uyeza umoya ongcwele mesefikile uzoniphushela kokwami ngamamazwi umoya ongcwele khona ukwenza ukuthi ube oka Jesu ngokupheleleyo yezwakala leyo umoya ongcwele mesefikile uyakujesufaya niyasizwa leso singisi umoya ongcwele mesafikile ukwenza ukuthi ube ngoka Jesu awukwazi ukuba nomoya ongcwele kodwa musu ukhonza ezinye izinto umoya ongcwele mesafikile ukuphushela kuJesu kakhulu remember uJesu ulizwi umoya ongcwele mesefikile fana kuphushela ezwini kakhulu fana kwenza uthanda izwi kakhulu ngoba uyingozi umuntu okholwayo ohamba ngomoya kodwa engahambi ngezwi. Mawuhamba ngomoya kuphela ungahambi ngezwi. Niyabaza abantu abahamba ngomoya hayi kaba ngibakhulumi kabi but abantu abahamba ngomoya kuphela izwi lingaphandle abanqeni ukuba nenkonzo eqala ngo6 ebusuku kuze kuyoshaya u6 ekseni. Kulibele gidwa nje bekumoya. Oyedwa ngisho ekhuluma ngeBhayibheli umuzwa ethi asivula izenzo chapter 75 ubone izenzo ezingekho kuba khona uthi usayibheka kube kuthiwa siyagida manje siyagida kuphinde kuyose eminyaka yini indaba bahamba ngomoya bashizwe ngemuva nala kulawa kithi amabandla kamoya sinabo abantu abahamba ngomoya bashizwe ngemuva ngisho ekhuluma athi umoya ongcwele uthe eqambela umoya ongcwele amanga athi umoya ongcwele uthe kanti into eshiwo yena ngaphakathi into ethandwa uye ashinto ephambene nezwi kanti umoya ongcwele akakwazi ukuyisa entweni ephambene nezwi umoya ongcwele uzokuyisa entweni ekuvunywa izwi nehambisana nezwi uyingozi futhi umuntu ohamba kakhulu ngezwi eshiya umoya ngemuva oh yes uyingozi umuntu ohamba ngezwi kuphela eshiya umoya ngemuva ngoba lo muntu loyo siyomfica emelanga ngaseyitolo ngasegarage bebeka izihlalo mawuqhamuka bakulethele incwadi bathi wozala nansi incwadi ngingasasho le uhambo lwamahubo esethi nansi incwadi wake up phaphama nansi incwadi bahamba ngezwi and ngicela ukutshela ungake uma lo muntu efuna ukudebate nawe ngezwi baleka hamba ngoba they are very good ezwini likaNkulunkulu bazodebate nawe ngezwi uyosala uhamba kancane uyoyibona lento oyiphethe ngathi ayikho yini indaba bahamba kakhulu ngezwi bashiya umoya ngemuva kanti kunecala sasencula kudala elalithi izwi lilandela umoya ulandela izwi ngoba mawunomoya ongcwele umoya ongcwele uphushela ezwini mawunezwi likaNkulunkulu izwi likaNkulunkulu likuphushela umoya lezi zinto umoya ongcwele omnipotent unamandla wonke angifundele sithembile u62 ihubo verse 11 wakhona isikhathi sami sincane sengizovala khona manje ihubo 62 verse 11 uNkulunkulu ukhulumile kanye yes ngikuzwe kabili ukuthi amandla angakaNkulunkulu uNkulunkulu ukhulume kanye ngakuzwa kabili niyalizwa iverse bazala lithi uNkulunkulu ukhulume kanye nikenisho lento lapha ko social media senithi awuphinde ngikuzwa kaningi mina ngikuzwa kaningi no lithi iBhayibheli uNkulunkulu ukhulume kanye ngamuzwa ukuthini amandla onke angakaNkulunkulu mawunomoya ongcwele ngeke sikubone ngisho ushisa impepho
ubiza abadala bakini ucela izinto kubo ngoba amandla onke angakabani. Umoya ongcwele uzokukhumbuza uzokutshela ukuthi amandla onke angaka kaNkulunkulu. Akukho umuntu ekufanele sikhothame kuye ngaphandle kaNkulunkulu. Ngoba akekho umuntu onamandla onke, uNkulunkulu kuphela onamandla onke. Awuthinta umakhelwane. Susa lento oyifakile singayiboni, suse makhelwane. Fika ekhaya isuse. Amandla kaNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu kuphela onamandla. uNkulunkulu kuphela onamandla. Ungakulingi udlisa indoda. Uzoyidlisa indoda izokushaya kabi. Ngoba uthathe wayitshela ukuthi amandla angaka abantu kanti amandla angaka uNkulunkulu. Yonke into oyicelayo iyana kuNkulunkulu, iya kuNkulunkulu ngoba uyena umnini mandla onke. Ngisho sewuhlushwa abantwana, it is true ukuthi ama rehab lawa ayasiza bandla yasebenza, kodwa amandla onke angaka uNkulunkulu. Iya kuNkulunkulu, yithi noma ngabe uyamisa ke mhlambe ku rehab, kodwa iya kuNkulunkulu ucela uNkulunkulu ukuthi amgeze amhlanze ngokupheleleyo ngoba amandla angaka uNkulunkulu. Ukhulumile kakhulu uQuzu ela ngaphambili. Wakhuluma ngengunaphakade ukuthi ukukholwa lokho esikukholwayo fanele sazi ukuthi into yangunaphakade. Angifunde leyo kugcina sithembile Hebrews chapter 9. Ungifundele uverse 14 wakhona, amaHebrew chapter 9 verse 14. Umoya ongcwele ungunaphakade. Uma nginomoya ongcwele, umoya ongcwele engunaphakade, surely nami ngiyophila nami ngunaphakade ngoba lo ongunaphakade ukimi. Nikhona bazalwane? Ingakho malithi iBhayibheli mkhulu ongakithi kunalo sezweni, uphenduka nawe ube mkhulu ngenxa yalo ongakuwe. Ngisho sihamba ngisho ukuthi siyakholwa, sikusho ngokungabi namahloni ngoba lento yokukholwa isenze sababakhulu. Kuthiwani? Kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade. Umoya uphakade, umoya ongunaphakade. Uma kuthi umuntu mekwadla isithelo uzofa nokufa, no. Wena mukwamukela uJesu aba inkosi nomsindisi, wagcwaliswa ngamandla kaMoya Ongcwele, uzophila ingunaphakade. Lo okuwe ngaphakathi uma ezophila ingunaphakade, ephila ingunaphakade, nawe futhi uqobo lakho uzophila ingunaphakade. Yingakho uJesu wakubona kubalekile ukuthi uma ehamba yena akehle umoya ongcwele. Abafundi bakhe bazofila protected uma begcwalisiwe ngamandla kaMoya Ongcwele, noma uJesu engekho, ngoba uJesu ngesikhathi besahamba naye bebethembele uJesu ukubona konke. Bona bazalwane, uma kuthiwa kulanjiwe la kuthe nje uJesu ukuthi uyena ozokwandisa lezi inhlanzi nalezi zinkwa, angibazalwane. Kodwa mase sinomoya ongcwele, umoya ongcwele sekithi kusenza ukuthi sazi uthi uJesu ngelanga ningakhathazeki ukuthi niyakudlani niyakuphuzana, ngoba umuntu umoya ongcwele sengakithi asikhathazeki ukuthi sidlani siyophuzana. Nayi challenge engikuchallenge yona ukuthi ma umzalwane umntwana kaNkulunkulu uphila, langazelela ukugcwaliswa ngomoya ongcwele, langazelela ukuhlangana naye umoya ongcwele. Umoya ongcwele uba attracted kubantu abamlangazelayo. Nikhona bazalwane? Umoya ongcwele uba attracted kubantu enhlizweni yakho nje uma uzoba nokulangazelela umoya ongcwele. Even le ngxoxo esixoxa nawe namhlanje ma uzobuyela ekhaya uphinde uyitadishe kahle lento esikhulumayo ngomoya ongcwele. Ngiyanikhuthaza futhi ukuthi engathi ngaya kwi message yami yalolu suku la last year ngangamakhutha la engangikhona ministering about umoya ongcwele. I think yona
ithe ukuba in depth kakhulu ngaphezulu kwaleya namhlanje. Ngiyakufisela ukuthi mhlawumbe uye ku YouTube or uye ku Facebook page yakwaMakhutha uyibheke. Ngesikhathi umlangazelela umoya ongcwele naye uyafika uba attracted kuwe. Ngoba uyabafuna abamlangazelelayo. Umoya ongcwele uyababalekela abamthatha kancane. Umoya ongcwele uyababalekela abamcasulayo. Ingakho lithi iBhayibheli ningamcunuli umoya. Ngoba once wamcunula uyabaleka. So okwethu kuyincengela kuye umoya ongcwele ngoba uNkulunkulu waletha uJesu emhlabeni. Angithi bazalwane, uJesu wafika wahamba la emhlabeni 33 years and a half. uJesu wasitshela ukuthi nawe uyahamba, wathi kodwa khona ozayo. Ukhona esihleli naye njengamanje, owenza ukuthi uNkulunkulu lo mzimba wethu ube yithempeli likaNkulunkulu ngomoya ongcwele okuyena ohlala kithi. So okwethu kuyincengela kumoya ongcwele ngoba maye khona umbulela izinto eziningi kakhulu, umbulela izinto ezinkulu kakhulu. Maye khona uba yikona konke. Indlela right mawukholwa usindisiwe ukugcwaliswa ngamandla kamoya. Cela siphakame ngesimene ngeenyawo. Gcwaliswa. Ungabe ukugcina ukusukuma. Gcwaliswa ngomoya ongcwele. Langazelela umoya ongcwele. Vumela ukubhabhadiswa ngomoya ongcwele. Uma umoya ongcwele kuwe, ziningi kakhulu izinto zokuphela kuzo ngenxa yakhe. Namhlanje mawuthandaza uthandazela ukuthi isandla sikaNkulunkulu engathi singaba phezulu kwakho. It's true ukuthi isandla sikaNkulunkulu siyaba phezulu komuntu, kodwa mawunomoya ongcwele une full package. Uvumela uNkulunkulu ukuthi angene kuwe, ahlale kuwe ngaphakathi. Cela sishayile uNkulunkulu izandla ezinkulu. Cela sivala amehlo babe egameni likaJesu. uNkulunkulu onamandla yiso inkosi uthemba uJesu. Baba umusa wakho mkhulu, uthando lwakho liyamangalisa. Moya oyingcwele, moya weqiniso, siyabonga ubusembatha. Siyabonga moya ongcwele ungena kithi ngaphakathi. Siyabonga moya ongcwele ukuthi mawungakithi thina sinamandla kwenza konke. Moya ongcwele nabo abantwana bakho Nkosi baletha kuwe egameni likaJesu. Banangazelela wena, bafuna wena. Ngena kubo, gcwala kubo egameni likaJesu Kristu ophilayo. Bavikele Nkosi abantwana bakho yonke indawo la abahamba khona. Batshele Nkosi izinto ezinkulu egameni likaJesu. uNkulunkulu onamandla uthena wena ezulu lakho, yena umoya ongcwele usipha ngisho ukuphimisela. Ngisho umthandazo wabo Nkosi basuke bengazi ukuthi bazothandaza bathini, kodwa wena moya ongcwele usipha amandla okuphimisela. Ngegama likaJesu Kristu ophilayo, nika Nkosi amandla okuphimisela kubantwana bakho, bafunze umthandazo, bafunze izinto abazoyithandazela egameni likaJesu Kristu ophilayo. Mabagcwaliswe Nkosi ngamandla akho moya ongcwele egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ngisho abagulayo Nkosi abakwazi abantwana bakho ukugula kukhona umoya ongcwele, ngoba ngelinye ilanga bakabasho odadewabo bakaLazaro bathi nawe umfowethu engafana ukube bewukhona wena Jesu. Namhlanje ukhona Nkulunkulu, uphakathi kithi. Asikwazi ukugula abagulayo abaphulukiswe egameni likaJesu, abadinga ukugcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele bagcwalise babe egameni likaJesu. Bagcwalise ngisho besemakhaya bezwakala Nkosi besho ngezilimi ezintsha, izilimi zabantu nezilimi zeyingelosi. Gcwalisa Nkosi abantwana bakho egameni likaJesu Kristu. Baqwashise Nkosi nangeyingozi ezindleleni abahamba kuzo egameni likaJesu. Bopha Nkosi konke okuba athekayo in the name of Jesus Christ of Nazareth, the Son of the living God. Amen. Siphinde shayile uNkulunkulu izandla ezinkulu.
before sigoduke angingakushiyi ngaphandle mhlawumbe ubona la awukwazi ukumamukela uJesu abe inkosi nomsindisi awukwazi ukugcwaliswa umoya ongcwele ungakazi umamukela uJesu ukuze wamukele umoya ongcwele biza ukuthi amukela uJesu kuqala mawukhona la uthi mfundisi angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi kanti umoya ongcwele ngiyamthemba empilweni yami ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona ngithandaze kanye nawe mawukhona la uthi angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami phakamisa isandla sakho la ukhona ungesabe egameni lika Jesu ukuze sikise enkosini baba umfundisi uJZ Nkosi ngiyacela baba uzothandaza sivala inkonzo mhlambe before ubaba uNkosi athandaze baba Majoli iyomalini incwadi 200 rand bazala incwadi ikhona la ngaphandle kune speed point mawuthi awuyiphethe uzokwazi ukuswipe lapha ya ube nayo incwadi ngiyacela niyayidinga lezi incwadi worship team niyayidinga lezi incwadi abayifuni nangu nje manje abayifuni akufunakali le ncwadi mayisinyukile inyuke kanti wawukhona ubaba Majoleli la wayiyeka wangayithatha baba uNkosi cela usivalele bese siphume sela eminyango siyithola incwadi egameni lika Jesu onayi Mike siyabonga wena sibonga lakho ukhulume ngalo namhlanje baba dali ibandla lakho uNkulunkulu egcwele lilonde bakuphume nalo ugcine endleleni yonke uhambe Nkosi nabo bavikele endleleni naseyimotweni Nkosi basekele njalo ngikho Jesu inkosi amen amen siyabonga bazalwane